nina laba asham abaniyeke abaniyeke. Okay, fine, let's carry on with story sika sisi ushade with iNiger abahlala kuma-rich suburbs in Cape Town. Lalela ngithi mina akashadanga nobani ohlala nje kuma-suburbs, ohlala kuma-high fence walls, ku-quiet place, ey'ndaweni zabantu abanemali, ey'ndaweni engingangeni nombani. Lalela, wena uke weshade nalowo muntu? Hhayi, wena ushadile nobhuti wakho nje, nobhuti wami nje, wena ozifanela nje nami, oyifanela nawe. Yena uthi mina bengingaswele lutho. Ngithi mina wayekhuluma ngathi uyiphasela nihlukene yini? Uthi hayi bengingaswele lutho ngoba vele ngiyahamba, asikakahlukani kodwa ngiyahamba. Mangiphuma ngiphila la ngizohamba, mangingaphumanga-ke ngiphila senokwazi ukuthi kwenzakalani. Ngithi nalalela dadewethu, xoxa indaba, iza nodaba size nendlebe. Athi yebo, lalela-ke. Bahlangene-ke behlangana eLongstreet. Uthi it was her birthday. Bona nama-girls bahamba baye eLongstreet. Mabefika eLongstreet bafike badeka itafula labo, abafuna imali yamuntu, balalisa amakani laphaya, amabhodlela amile. Uthi kube mnandi kube njeyaya, sithenge nofinger bani la siyacofa siyadla kumnandi kunjeyaya. Uthi ngaphesheya kunamatafula ayi-2 anama-Nigerians. Uthi hayi futhi asiwanakile nokwanaka ama-Nigerians akhona. Uthi hayi-ke bagcina sebengiculela-ke happy birthday ntontontontonton, kube mnandi kube njeyaya. Uthi hayi kumnandi eklabhini, yonke into nje ziyavuma, kumnandi nje, atmosphere i-right. Hayi-ke uthi kuliqala iculo lami engilithandayo. Uthi hayi ngithi dance floor, wabona ubani ngishone kwi-dance floor. Uthi mangiya kwi-dance floor nomngane uma ngilandele siye kwi-dance floor. Uthi ngithi sisadansa senjalo, qhamuke elinye i-KK lifike nalo lizongena phakathi kwethu lidanse nami. Uthi sidanse kancane umngane wami wahlala phansi, lasala nami i-KK. Uthi uthe mesesele nami, akambizi nge-KK, mina ngibiza i-KK, wena umbiza ngegama. Uthi uthe mesesele nami, waseyaqala-ke manje wangibuza ukuthi njengoba si-celebrate lapha, si-celebrate ini? Ngithi no, we are celebrating my birthday. Every time one of us any birthday, we go out and celebrate. I thought, oh, so it's your birthday? Ngithi yes, it's my birthday. That's okay, I'll buy you shots and then I'll buy you a champagne. What kind of champagne would you like to have? Uthi ngithi man, no, just a normal champagne. Anything, it's fine with me. Athi no, I'll buy a Moët. Uthi ngithi what? Athi I'll buy you a Moët. Uthi ngithi ngisabhekile qi. Hayibo, mangiqeda ukuhlala phansi qi. Ama-Moët ayitho. Hayibo, uthi ngithi angikaze ngiyiphuze mina lento. Bathi iMoët. Uthi angikaze ngiyiphuze mina lento. Uthi ngathi yo, hayi-ke namhlanje ziyawa bafethu. Uthi lapho-ke abangani bami sebejabule ini, ayeza nama-shots. Uthi kwamnandi, kwavele kwamnandi ngokunye. Uthi hayi siphuze, hayi kube mnandi. Uthi manje amehlo ami wasasuke kuleliya Niger ngoba heyibo, mhlawumbe ngenzeka phela lengisengelenye. Uthi hayi nalo lweli ngiqalaza kancane lweli ismayila, nalaba abanye bayasibheka. Uthi ngiyabona hayi-ke manje sesiyakalwa ukuthi siyalingana nabo. Hayi ngempela-ke vele asilingani nabo, sibancane thina bona baningi. Uthi hayi qhubeka iy'nsuku, qhubeka izikhathi ziqhubeke. Uthi kuthe ngabo 12:1 uthi abuye ubrothers athi ni-right yini? Uthi ngithi mina yes si-right. Uthi athi amantombazane no, we don't mind having another shots. Uthi another round of shots. Uthi hayi eza ama-shots. Uthi akakhulumi kakhulu, abuye azoyihlayela phansi. Uthi eza ama-shots. Uthi besiqeda i-shots sithi siyabona kulandela amanye ama-shots. Uthi sadakwa bafethu. Uthi badakwa. Uthi hayi-ke manje seziya ngako-3 ekuseni. Uthi hayi bathi amantombazane no, asihambeni. Hayi asihambeni bafethu, ngeke vele we are wasted now. Uthi hayi okay fine, sibese siyasukuma-ke masukuma. Uthi bese yasukuma ubrothers nabanye nje basukume base baphume nathi.
uthi ubrothers abe senginika ifone number yakhe, angifake athathe ifone number ifone yami, afake ifone number yakhe efonini ebese yayiringa ifone yami. Nangempela hayi iringa ifone yami, hayi angibose ngivele ngike ngaxoxa naye. Uthi hayi ke sihambeke, hayi sihambe sigoduke. Uthi kuthenga after 3 days, uthi ubrothers wathi ababonani. Shuthi ngakusasa abafonelene kwaqhubeka i-conversation, wasethi ubrothers ababonane after 3 days. Uthi ngihambe siyabonana, uthi ngibuze sihlanganaphi. Uthi asho ubrothers sishone khona sihlangane. Uthi masihlangana la, hey ubrothers yey uyileyo nto lo ugqoke isnider. Uthi njengoba egqoke isnider nje nginayo into yokuthi na hayi ngeke abantu bazongibuka ngelinyiso la. Uthi ugqoke isnider, uthi kuhle kodwa manje kuyisnider. Uthi hayi sifike sihlale ke asixoxe sidle kube mnandi kube nje haya ngigoduke agoduke. Uthi kuhambe kwahamba sasagcina sesithandana. Uthi futhi ngiyeza ukuthi ngimthanda lokhu kwangempela. Uthi futhi naye ngiyambona hayi ubrothers uzinikele ungithanda lokhu kwangempela. Uthi hayi sithandane uphela unyaka ubrothers angilobole. Mangilobola akuphela ngasikhathi singakanani ubrothers angishade. Phushaye zonke inkomo. Uthi ngithi yo, uthi ma angibuze ukuthi ngempela uzohlala nale Nigerian ngoba wena ngiyakwazi ikhanda lakhe alisile. Uthi ngithi hayibo ngizohlala ngishadile. Uthi athi okay fine, uma ngabe ukuthi ngempela uyafuna ukumshada kulungile shadana. Uthi hayi okay fine sishadeke kube mnandi kube nje yaya. Uthi kuthe emva kwa 3 months lathi Niger siyahamba siya eNigeria. Uthi ngathi kuyenziwa eNigeria. Uthi wathi sihamba siyoshada sengilungise yonke into sekufanele sishadele eNigeria. Uthi hayi nangempela ke uthi abangani bami kulomzuzu mengibaqoqela bangisabise bathi awuzokubuya bayokuhlinza. Uthi ngiyaya la ngiyakhona kodwa futhi ngiyasaba. Uthi hayi ngenhlanhla umkhwenyana wami athi angize nabangani bami abawu4 uzobabhadalela. Uthi hayi bese yabatshela ukuthi guys ukuthi awuzane nibe u4 uzobhadala usibarweni. Uthi hayi nangempela bavuma abanye sihambeni siye eNigeria. Sifike eNigeria sibhukhele ihotela siyendlini. Sibhukhele ihotela sifike sihlale eNigeria kube mnandi kube nje yaya. Uyabala ke into ezenziwe eNigeria airport makwehlikwa kwazi kwathi ningathanga nezicefe zaseNigeria kodwa uthi ayikho into engathengwa eNigeria, yonke into iyakhokhelwa. Uyakhokha, ukhokhela iphoyisi, ukhokhela yowasani, yonke into iyakhokhelwa. Uthi ayina ngempela ke siqhubeke ke sihambeke. Uthi la ngaqala khona ukubona amakeke, ila ngaqala khona ukubona iLagos ukuthi kanti iphithiza kanje, ila ngaqala khona ukubona uthe yini igama lendawo i-island something like that angisakhumbuli kodwa ke indawo zaseNigeria ngizazi vele mina. Uthi ke wagcina ke behleli ukuthi laba behleli khona kwakude ke naseLagos kodwa bake baya eLagos. Uthi hayi ke kwamnandi ke kwanje yaya. Uthi safike sasahlala lapha ya 5 days sase siyashada umshado wesiNigerian. Uthi sase siyabuya ke. Uthi hayi ke abangani bami ba relax nami nga relax ayishadile kuhle kusho ukuthi asesiwe nasemzini vele ke ayikho into ezokwenziwa. Uthi sihlale siqhubeka ubrothers unebusiness uyahamba ebhizinisini lakhe qhubeke nje sihlale kube mnandi kube nje. Uthe indaba yonakale ngalesikhathi ibusiness la brothers liqala lishona phansi. Uthi hayi ke mase lishona phansi ibusiness ngabona ukuthi lishone phansi nothando. Phela leli business bekuyilona elisifuqa ngemali, bekuyilona elenza ukuthi le ekhaya impilo ibe mnandi, bekuyilona elisitravelisayo. Manje impilo ibheke phansi akusemnandi nje bakade kuvele kumnandi. Ngimbuza ishoke mama bekwelani ibusiness impilo yasiba mnandi kangaka kuyelani? Athi uzophuma ke lapho ngoba bengingeve ngizoxoxela ngamabusiness, ngizoxoxela ukuthi umyeni wami uthwele kanjani nanokuthi kwenzakalani ebusinessini ashaphele insini. Ngithi wesisi chaza ke business leli eliniphilisa into emnandi. Athi no uphume lapho. So asiqhubeke ke siye ku-part 2 ngixoxele ukuthi kwenzeke nike makushona ibusiness parts. Part 2 coming up.